kwakwenziwa umhlangano. Mhlawumbe ke ngoba wakwahamba ney'nkunzi ey'ndala omvangela umyende, ikuphi nje owakufunda kubo nowathi usahamba nabo mhlampe bakukhuluma? Engakufunda kuwo ake ngibuyele nje nala esabathini ukuthi isabatha sifundisiwe ukuthi malisuke selingenile ukudla kade kuphekelwe isabatha akufudunyezwa noma ngabe isabatha selidlulile, ukudla nje kunjalo, awuqali phansi ngoba isabatha selidlulile uqale phansi uyokufudumeza. Obvious ke iNazaretha yazazela-ke ukuthi isilwane esikhulu awusidli, ngisho isilwane esikhulu-ke ngisho lesi esiyiyakho Oyakho. awusidli. Ngeke ngisancike kakhulu ey'nkukhwini ngoba abantu abaningi sebeyazidla nje inkukhu kodwa eNazaretheni ngoba seyesinye inkukhu esinye seyilwane ezinje. Thiwa uMnazaretha awusidli isilwane esingetshisi, thiwa udla iy'lwane wena ezihlukanise iy'nselwa, kodwa nayo lesilwane esikhulu sihlukanisile iy'nselwa, kodwa inkinga yaso asetshisi. Masilayishe ukudla sekulayishile nje sokukhipha mase sikhipha akukho sihlala khona kuthiwe siyetshisi. Kanjalo nenkukhu uma iginye umbili ewuphinyile nje ayibuye yetshise ngakukayihlambulukile eNazaretheni. Mhlawumbe-ke ngesinkwa ngoba usibalulile, uhambile naleli khehle liwuchwepheshe umyende, laliye lithini nje ngesinkwa? Wayekabeke kona lokhu ungahlambuluke ngikushoyo njengoba ngithi emafuthi ezintweni esisakhiwa ngazo kube sekufakwa lezi zinto ezamafutha ukuthi sihlale sithambile njengale nto le amafutha lesilwane esikhulu esingabizwa-ke thina amaNazaretha kodwa ngokuhlelo lu-on ngizosho ngithi mkhulu. Hhayi, kuyezwakala. Hhayi, ungaqhubeka nje usinike okunye nokwaziyo nawe ngoShembe nje. Ey'nsukwini zanamhlanje-ke uyaye uthi uma ukhuluma nomuntu ngoShembe uthi uNkulunkulu angakuvumi lokho, kodwa ekugcineni kosuku uNkulunkulu nje. Amen. Ya, mina ngo-1983 unyaka engadlula ngawo emhlabeni, 1983 total nje ngabonana nenkosi inyanga yezulu aqalanga ukuyibona mina ebuhleni. Ngayibona ngale yayihamba namadoda amabili eyiphahlile enye into mawusuke ubona umvangeli elandela inkosi ebuhleni, la madoda ayemabili-ke enye ingapha enye ingapha, inkosi imama ngaphambiyana nokugqoka kwabo kuthanda ukwehluka. Inkosi inyanga yezulu elayijazi lalivulekile laba kuyiy'ngubo eziphelele kodwa bahamba bamlenze ngamunye kodwa baxhuka. Yathi uma ifika inyanga yezulu ifika kumina yangibuza athi yamfana, ngathi mina yathi uyaphi, ngathi mina ngezulwini, yathi akangeni umuntu onjengawezulwini. Ikhuluma nomuntu osontayo ithi akangeni umuntu onjengawezulwini. Yathi mina phindela emhlabeni, ngesikhathi ithi phindela emhlabeni ngavuka esidunjini. WawuyiNazaretha ngaleso sikhathi? Ngangilandele wesini. uNazaretha phela ngibe sengikutholela lapho ngoba kufike ngayibona ngale yangibuyisela emhlabeni. Ngithe mase ngila emhlabeni uzokuthi inkosi yehle ezulwini yazoba umuntu ebantwini nje, mina ngayibona ngalawa amehlo inkosi. Yebo, ngisuke eMlazi ngoba ngabe sengiyaxoshwa la engihlala khona ngoba egcekeni sasihlala nomfundisi ngiqashe egcekeni lakhona mina. Ngasuka lapho ngayofuna ngathi abantu bangifunela indawo eNanda esasisebenza ngalo eDalgate, bangifunela indawo
ngayithola ngayohlala kuleyo ndawo. Inkosi kuthiwa yehle ezulwini yazobuntu ebantwini, yafika yakheka odongeni kanje. Yakheka odongeni, ngabuka i-TV ingena TV. Ngathi mina hayi mhlawumbe ingoba ngilele ngiyaphupha, ngimboze ngengubo. Kwaya kwathiwa inongibhekile, ngayimbula ingubo ngayithi ayipheli i-TV odongeni. Lo muntu ubekwa yindla ngoba uyena othi angibuyele emhlabeni ngifike ngitshela abantu ukuthi ngiboneni. Manje yena wazoba emhlabeni futhi. Ekhuluma esodongeni kwaya ngayibuka, sengivulile lekhanda ngibhekile manje. Yayincipha wena wabona ilokhuzana i-ray i-TV lebeyidlalwa ngamabhetri. Uma kuphela ibhetri yancipha. Ithe ingadlula lapho inkosi inyanga yezulu. Yathi ingadlula lapho kwayinsokana kwase kufika ugogo wami wakomalume uMadoncaba, sasimbiza ukuthi uMakhopho ngoba uyise kwakukhopho. Wathi mayefika la kimina wathi lalela lo mbonile yena uNkulunkulu engifuna ukuthi mina uhambe ngoba ngithanga mangibuya base kuvele ngiyakhona. Ngazihlalela ngaxoshwa kulelo sonto engangikulona. Kwathiwa akithi ngathi mangibuye lapho kwathiwa ake simnikeze inkonzo lo muntu. Ngabe nginikezwe inkonzo emva kwaloko kwathiwa no, yamiswa lo nkonzo. Kwathiwa lo muntu uzobona imiqondo yabantu esontweni. Usokhuluma kwase ngikhuluma olunye ulimi manje. Kwathiwa futhi asakudingi kwala esontweni nale egcekeni futhi asakudingi ukuze ngiyofuna indawo na hlala khona. Kwanzima kakhulu. Wathi ugogo mayefika wathi lo mbonile iyona nkosi esiphila nayo-ke la sikhona. Ngakho-ke ugogo uhambe ngelona iNazaretha, kodwa ngembona useyiNazaretha. Wathi iyona nkosi esiphila ngayo manje, umuntu esifuthi ayokholwa khona uwe, ngoba wena uzokwazi ukuthi usikholelwe thina njengoba singala sifuna umuntu ozokholwa emhlabeni. Kangena kanjalo. Kodwa ngiyanga mina ngihambe ngithi ngiyokholwa. Ngasixhumana nendoda yakamabasi umalume kaGendele. Ngaxhumana nayo sengila efolweni, ngaxhumana nayo kwele ndoda. Le ndoda yayinhle kangaka. Ngase ngicela ukuyimisa ngolunye usuku. Ngakhuluma nayo kwathi hayi baba bengicela ukubuza. Ubaba ukhonza yathi ngiNazaretha. Ngase ngithi mina ngiyathanda ukuya eNazaretha, ake ngiyobona uhlelo lwakho. Ngangamtshela ukuthi ngiboneni. Wathi nayi ufike ngesikhathi esithize ngeSabatha ukunikeza nabo abafana wabalumzono umfana wathi umzungezo wayihlala khona. Wathi uyibona ozohamba nabo ngoba thina sihamba late. Ngathathana nabo ngeSabatha ngawufika la ethempelini kwase ngibongena kwami. Ngathi mengifika la phezulu ethempelini ngihlala yangena inkonzo yanikezwa iSolomon. Nikezwa ukushumayela ungaphuma. Wathi inkonzo soyiphathela ubaba uMnyende, wayiphatha saseground. Ubaba uMnyende wayiqhubeka nenkonzo. Kwathi seyiphumile inkonzo bahamba ngaleyo mnyaka inkonzo yayisaba yinye. Yayingena ngo-1 bengekho inkonzo esekuseni. Hayi-ke yazi ngaphuma inkonzo kwagoduko. Ngase ngithi mina ngeSabatha elilandelayo yaphela bengiyobona bengeke ngiyokholwa. Ngalala. Kodwa manje inkinga ekhona yinye. Ngilala ngoba ngenzela ukuthi angashiyi ukuthi ngigejwe isonto ngibhekile. Ngalala ngathi ngisalele kwamemeza umuntu kakhulu ememeza isonto. uNkulunkulu ovela ngipha futhi ubuthongo. Wathi lo buthongo ufuna ngizokunikeza bona, unginikeza. Ngalala kwase qhamuka umuntu omemeza isonto kakhulu wathi isonto washo kathathu. Hawu. Lo muntu usho lento ebeyishiwo lapha yena bengikhona. Ngavuka ngavele ngalungisa ngihamba ngawelela khona. Angisasho manje mina bengazimisela ukuyokholwa. Ngalungisa ngawelela khona. Ngafika khona. Ngafika ngihle kanti ubala kwememeza isonto. Kwathi ngale ngasendlini yenyanga yezulu lesi kwakhiwe khona isiteji waqhamuka insizwa kaSibiya uSibuku. Ngathi Sibuku bani ubemekade memeza isonto. Wathi uSibuku sozohlala. Akho umuntu omemeze isonto la. Wena nje ubufika yimina engifike eqala ngafike ngahlala. Manje akho umuntu omemeze isonto. Kanti mina limenyeziwe isonto ngisuswe yilona kwathi hayi memezanga umuntu isonto. Wathi ye usuku ungiqhambela amanga uzogula wena. Ngahlala kanje. Kwaphinda ngeSabatha elilandelayo kwenzeka into efanayo ngalala ngathi hayi
phela ngangingayeli lokholo ngangiyolunguza ngiyobona ukuthi kwenziwa njani ngoba nayo inyanga yezulu ayishongo kuma interview yokholo yathi ufika utshela abantu ukuthi uboneni yabo yasehla nezulu ezobuntu abantu ngayibuka kanti isithombe sayo endlini engihlala kuyona ayishongo ukuthi angizokholwa ya kubeka nje inyanga yezulu silo kwengilandela ke nangezinye izikhathi ngoba ingena ngolunye usuku siseteksini sibaningi eteksini wangisazi ukuthi inkonzo iyayiya kuphi enabasho ngumphathi wenabasho ngaleso sikhathi mina umphathi oqala empumelelweni enabasho sathi masihamba siya kuleyo nkonzo yangena inyanga yezulu yahlala kanje udriver nangu mina ngekulesi sihlalo yangena inyanga yezulu yahlala yamflathela udriver abheka ngakumina yahlala ku-TV yahlala ku-TV bekushiwo njalo kuyigwema nama-super 10 yahlala lapho ku-TV athi ulasibuka sonke sihlabelela lezi ingoma ezihlatshelelwayo-ke lezi ukhuluma ngazo ingoma lezi esehlabelelweni noma cha kuzona esesihlabelelweni zangaphandle yayisithi lalela wena igama lakho engikunikeza lona namhlanje ukuchitha umhlangano aye baba yathi ungazihlabelela ingoma engesona yasekuphakameni mina ngasho thiwa lipi tempete thiwa kuhlangana khona kosha uthando bekwahlatshelelwa ingoma engeyona yasekuphakameni ngiyathula mvala umlomo ngoba yangitshena inyanga yezulu yayikhuluma nami kanje ngabukongala ukuthi bayayibona lento engiyibonayo kodwa ukuthi akekho uyibona ayibona mina kuphela yathi igama lakho ngikupha lona namhlanje ukuchitha umhlangano aphinde uhlabelele into engeyona yasekuphakameni la ithempelini ngekulona nje baze babuza abesifazane ngithi athami sidweba ulayini masisuke sikwenziwa inkonzo yothando unikelo bayasibona ulayini oqala wamadoda ophumayo baze babuza ke ukuthi bathi wenziwa yini angahlabeleli yena bakuhlatshelele kodwa kuthi mase kuhlatshelwe lesinye isihlabelelo umtholi sesihlabelelo mase ngihlabelele la lesi esibhalwe la lokushiwo sona ngizohlabelela kodwa bakushiwo esinye ngesona ngihlabelele ngisho ngumphathi ohlelo lekusuke kushonwa khona nokodwa dlalela angihlabelele yona sekuphakameni ongenani makucha ukuthi ngifuna ukuthi nalaba ngebona abamaNazaretha kube khona ukuphawina abawutholayo iqoka omunye umuntu ukuthi sibani bani awuhlabelele nawe ngokubona uyicinga ungahlabelela kamnandi sho mina ngizibhekile phansi ngisethe ngathi konke ngiyisetha ngempela kanti ngibalekela lento ngihlabelele into yona ikanjalo ayezwakala